Uzoba uMr Somebody onoMesis. Wow, siyakubongela. Ngaphandle kwa-anti, u-anti umuncu yezwa? Umuncu anti abuze ukuthi, ayibo, wena-ke njengoba uthi ufuna ukuthatha unkosikazi uzothatha muphi kulabo mama bey'ngane zakhe abaningi kanje? La engabona khona ukuthi hhayi uyena-ke ozothakatha lo. Nangempela futhi kwakuwuyena. Nangempela kwakuwuyena. Etshela ifamily ukuthi yena ukhathele usayolala, kubedane kube obvious nje ukuthi anti, why are you so bitter? Wabitha anti, kwenzakalani? Ufike ngale kamerweni ngicela nimuze ukuthi uthini. Yabona kuBheki, ngeke izenzele into ngisakhona. Ukushada. Angeke ngiyafunga, angeke azashada uBheki, angeke azashada uBheki. Hhayi kwakuvele kubonakala ukuthi lo futhi nje ukuthakatha waqala engakathakathi, waqala wathakatha ngenhliziyo nje before ahambe physically.